Ngicela ukunibingelela nonke bazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza usifundo 7. Isihloko sesifundo 7 sithi ukuguquka nokuzalwa ngokusha. Indimana yekhanda yengamele lesi sifundo sethu itholakala kuMateyu 18 uvesi 3. Ngisacela sithathe umthandazo omfushane. Mdala wamazwe nomhlaba, Thixo olungileyo, sizawufunda izwi lakhe esikhathini samanje. Siyacela Nkosi, inhliziyo ney'ngqondo zethu uzilungisile Senkosi, zilungele ukwamukela izwi lakho uzothi ulikhuluma nathi esikhathini samanje. Ngokuwe bekungekho isidingo sokuba sizwe lo myalezo, ngabe Nkosi awuwenzanga ukuthi wazeke lapha emhlabeni. Siyakubonga ngalowo musa Nkosi ukuthi siphansi usimbulele iy'mfihlo zasezulwini. Sicela usiphe ukuhlakanipha ukuthi sizamukele ngokuqonda nangentokozo. Sicela umoya wakho oyingcwele usifundise esikhathini samanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Isihloko esizofunda ngaphansi kwaso sikhuluma sithi ukuguquka nokuzalwa ngokusha. Ukuguquka nokuzalwa ngokusha. Indimana yekhanda yalesi sifundo itholakala kuMateyu 18 uvesi 3. Mateyu 18 vesi 3. Ngisacela siwufunde uMateyu 18 vesi 3 okuyindimana yekhanda ezokwengamela lesi sifundo sethu sanamuhla. Mateyu 18 vesi 3. Okay, ngingakawufundi nje ngicela kwazeke ukuthi la mazwi akhulunywayo uJesu owayephendula lana. So Mateyu 18 vesi 3 ufundeka kanjena-ke. Uthi wathi uJesu, wathi, ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe njengabantwana, anisoze nangena embusweni wezulu. Uma ningaphenduki nibe njengabantwana, anisoze nangena embusweni wezulu. Usho njalo uNkulunkulu. Inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi inguquko ingukuphenduka kwenhliziyo, ukufulathela isono nokuya ekulungeni kungukuzalwa kabusha. Sizobonisa ukuthi inguquko ingukuphenduka kwenhliziyo. Yabo, umuntu afulathele isono, ayeke umuntu isono sithe uphula umthetho, ayeke umuntu uthi uNkulunkulu uyakhuluma, yena wenza okwakhe okuthanda uyena. So ukuphenduka-ke ukuguquka kwenhliziyo, umuntu afulathele isono eyakuphi ekulungeni. Leso simo umuntu esefulathela khona isono sekulungeni sibizwa ngokuthi ukuzalwa kabusha. Uyabo, abanye bathi ukuphenduka, abanye bathi ukuguquka. Okay, mhlawumbe umuza angazibuza wona ukuthi-ke injani inhliziyo yomuntu yemvelo na? Nakhu kuthiwa siphenduke, kanti thina sesibonene saqalana ukuthi khona olungile, khona onenhliziyo encane, khona udinga uJesu ngempela. Mase kuthiwa kodwa lona yimvu yenkosi. Kodwa uNkulunkulu khona into akayikhulumayo uma esazisa ngenhliziyo yomuntu ewonke. Uyabo, sisonke nje siyabantu. uNkulunkulu uyakhuluma ngenhliziyo lapha encwadini kaJeremiya 17 vesi 9. Jeremiya 17 vesi 9. uNkulunkulu khona akukhulumayo ngenhliziyo yomuntu, yawo wonke umuntu. Kungaba owesilisa, kungabe owesifazane. Jeremiya 17 vesi 9. Ofundeka kanjena. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke, futhi imbi. Ngubani ongayazi na? Amen. uNkulunkulu nje usitshela lokho. Uthi inhliziyo injani? Iyakhohlisa phezu kwakho konke futhi imbi. Ngubani ongayazi na? Amen. Sizwa lokho. Yebo, uNkulunkulu usho njalo. So yakho kufuneka umuntu ephenduke ngoba akazukwazi ukuthemba le nhliziyo yakhe. Ngoba le nhliziyo yakhe uNkulunkulu uthi iyakukhohlisa. Sikhohlisekile. Ingakho kuphume amagama. Umuntu ezelikhiphe igama ethi yazi ngineshoka ukuthi ngeke kwazi ukuphila ngaphandle kwami. Uyabona, uma abayilutho ngaphandle kwami. Ukukhohliseka lokho ukhohliswa inhliziyo. Ukuba ubungasufe nje namhlanje ubuzobona umangale uthi uyavuka uvuke besaphila, okusho ukuthi ngoba vele ukuphila kuvela kuNkulunkulu. So inhliziyo iyakukhohlisa.
inhliziyo iyakhohlisa futhi imbi, uyabo? Ngubani ongayazi na? So sidinga ukuguquka ngoba umuntu nomuntu enhliziyweni yakhe uNkulunkulu uyasitshela nje ukuthi iy'nhliziyo zethu ngokwemvelo zimbi, uyabo? Mhlawumbe umuntu uma esezwa ukuthi okay, kanti ngingcole kangakanani, okay, sengizwile kufanele ngiphendule ngoba inhliziyo yami ingcolile imbi. Kukangakanani kanti ukungcola komuntu? uNkulunkulu uyayi-addressa-ke indaba yokungcola komuntu uma sifunda u-Isaya 64 verse 6. Ngokwemvelo nje umuntu, uma ufunda u-Isaya 64 verse 6, khona uNkulunkulu akakushoyo lapha encwadini ya-Isaya 64 verse 6. Uthi uNkulunkulu, sonke saba njengongcolileyo, nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo. Sabona sonke njengeqabunga, nobubi bethu basisusa njengomoya. Amen. uNkulunkulu uveza lokho ukuthi sonke saba njengongcolileyo, nokulunga kwethu konke kwanjengengubo enindiweyo. Uma kukhulunywa ngengubo enindiweyo, abanye beze bekhulume lapha nebethi ukulunga kwemvelo. Angithi like kukhulunywa ngenhliziyo yomuntu ngokwemvelo. Uthi uNkulunkulu, no, inhliziyo yakho, inhliziyo yami imbi futhi iyakhohlisa. Wow, uma kukhulunywa ngawo wonke umuntu kuthiwa sonke sinjengongcolileyo, nokulunga kwethu kunjengengubo enindiweyo. Ingubo enindiweyo, ukwenza nje isibonelo. Excuse me, okay, ake ngisibambe lesi sibonelo ngizosikhulumbula ngokusizwa inkosi. So inhliziyo yomuntu ngokwemvelo, uJeremiya 17 verse 9 uthi iyakhohlisa imbi. Ephezu kwakho konke ubani ongayazi na? Uma sithiwa singcola kanjani ngokwemvelo na? Sonke saba njengongcolileyo, nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo, uyabo? Okay, abanye bathi ama-stains. Okay, it can be a blood stains, yabo? Blood stained. So okay, ake ngibuze, mhlawumbe kukhona umbuzo umuntu akazozibuza wona ukuthi okay, uma kuthiwa inhliziyo imbi, uma kuthiwa singcolile, well, kodwa-ke kujwayelekile Nkosi yami, kuthiwa usibanibani awuyilungele Nkosi yami, imvi yenkosi, imvi yenkosi. Ukhona yena umuntu mhlampe okungathiwa ulungile la emhlabeni ngokwemvelo, imvelaphi yakho, ngoba sizwe ukuthi imvelaphi iy'nhliziyo zethu zimbi, imvelaphi singaba ngcolile. So ngemvelo uNkulunkulu uma ebuka le mvelo yethu uthi asiphenduke, ngoba uma singaphenduki ngeke siwubone umbuso kaNkulunkulu. Ngabe ukhona nokuthi ongazethemba yena ethi hayi, kodwa mina ngilungile, anginawo amarekhodi ezinto ezimbi. Cela sifunde uRoma 3 verse 10. uRoma 3 verse 10. Khona uNkulunkulu akukhulumayo nathi lapha encwadini yabaseRoma 3 verse 10. uRoma 3 verse 10 uthi, njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo, akakho noyedwa. Amen. Kuthiwani? Akakho olungileyo, akakho noyedwa. uNkulunkulu usho njalo. So uma sesiyifunda le verse, mhlampe na ukujwayela kwethu ukukhuluma kuzofuneka kunciphe indaba yokuthi mina ngiyilungele nje Nkosi yami, noma usibanibani uyilungele. Yabo, uNkulunkulu uthi akakho olungileyo, akakho noyedwa. Maningi ama-advices futhi ayo-ke elethwe ekuphileni. Mhlawumbe umuntu ezothi, yo, you know what, just follow your heart, yabo, do what makes you happy. But uma sisifunda iBhayibheli siyabona ukuthi ama-counsels anjengalawo awafanele. Angikwazi ukulandela into ethandwa inhliziyo yami ngoba uNkulunkulu uthi inhliziyo yami nje qha imbi, iyazongikhohlisa futhi. Izothi lento iyangifanela kanti ayingifaneli, yabo? Inhliziyo yami nje izongenza umuntu ongathi akacabangi kahle ngoba vele imbi, yabo? So izeluleko ezithi follow your heart, sesingathi sesingazikwema. Angikwazi ukulandela inhliziyo, inhliziyo imbi futhi iyakhohlisa, yabo? Kusho njalo uThixo. So uma kubuza uwekala ukuthi kukhona nolungileyo, abaseRoma 3 verse 10 bayakuphika lokho ukuthi hhayi, ngeke, akakho olungileyo, akakho noyedwa. Manje-ke uma umuntu enenhliziyo embi, isidalo sakhe nje ngoba imvelo yethu kuthiwa iy'nhliziyo zethu zimbi, futhi kuthiwa singcolile, futhi kuthiwa silungile. Uma uthi umuntu kuhambe efike enelisekile ngalesi simo sakhe sokuthi yena mvelo sidalo sakhe unje, siba yini isiphelo saloyo muntu noma isiphetho somuntu onalokho kucabanga ukuthi hhayi, yena akadingi ukushintsha, unje, uyabo? Unjena nje, u-right nje.
Mawufunda uJakobe 1:15 khona uNkulunkulu akakhulumayo ngaloyo mzalwane. Cela sifunde incwadi Jakobe 1:15. Mawufunda incwadi kaJakobe 1, verse 15. uNkulunkulu lapho uthi, uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono siphelelisiwe sizala ukufa. Amen. uNkulunkulu usho njalo. Uthi uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Okay, inkanuko. Abanye abantu bacabanga ukuthi igama elithi inkanuko li-exista kuphela uma sekuziwa ey'ndabeni zokulalana zamacansi. Inkanuko ihamba ibanga elide. Yebo, nalokho ney'ndaba zamacansi zisafola under inkanuko. Uyabo, ngoba nendawo yokureyphana kangaka nje kusuke sekukhanuke lona lapho. Uyabo, kusuke sekuyinkanuko lapho. So, uNkulunkulu akushoyo-ke njengamanje ukuthi uma inkanuko isithathile. Inkanuko ila khona umuntu afuna ukwenza izinto ngendlela ethokozisa imizwa yakhe. Uyabo, lowo muntu uyakhanuka. Kungaba-ke ukuthi ukukhanuka amacansi lawo. Uyabo, ukwenza ucansi lolo. Uyabo, so futhi kungaba nawukuthi ukukhanukela ukudla izinto ezinqatshiweyo. Uyabo, ukukhanukela ukudla. Kangangokuthi ngoba efuna le nto yena baze abantu I'm craving for this. Nkosi, abanye abantu into ekhona le engakwazi ukuzibamba, mhlawumbe ikakhulukazi thina besifazane kuze kuthiwa umuntu uyathandiswa. Kodwa uma uthi ulubheka uthandiswa izinto ezinqatshiweyo kuphela. So ukukhanuka kuhamba iy'ndlela ey'ningi, kuyangena nanakwi-appetite, ngisho nasekukhulumeni, nasekuziphatheni kwakhe umuntu. La umuntu efuna ukwenza izinto ngendlela enelisa noma ethokozisa umuzwa wakhe, lowo muntu usebungozini bokuba ngaphansi kwenkanuko. Ngisho nanokukhuluma, umuntu engakhuluma akhulume kuze kube over. Thola amagama akhe amazwi akhe awasakhi, but aseyadestroya. Why? Ngenxa yokuthi akakwazi ukuyilawula. Uyabo, akakwazi ukuzithiba. Yonke into uyenza ngemizwa. So, uthi uNkulunkulu-ke uma umuntu enaleyo nkanuko-ke, uma inkanuko isithathile ibeletha isono. Isono sithena siyini? Siwukwephula umthetho. Uyabo? Like uNkulunkulu uthena ungebi, but ngenxa yokuthi you are craving for this, uyayifuna le nto le, uyayifisa le nto le, uyogcina usuyithatha though wazi ukuthi akusiyona yakho. Uyabo, usuyidla ngokuntshontsha noma usuyifaka ephaketheni. Uyabo, so usuyenze njani lapho? Usuyona. So uma inkanuko isithathile ibeletha isono, usuphula umthetho kaNkulunkulu ngoba ufuna ukuhamba ngokwemizwa yakho noma ngokwenhliziyo yakho. Then-ke isono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Sakhumbula ey'fundweni ezidlulileyo safunda uNkulunkulu ethi inkokhelo yesono ukufa. So isiphelo somuntu ozokwanelisa ngenhliziyo yemvelo, lena uNkulunkulu athi iyakhohlisa futhi imbi, ethi uNkulunkulu sinjengabangcolileyo asilungile. Uma umuntu ezokweneliseka yilokho, ethi yena udalwe nje futhi ufuze ubaba wakhe. Yabo, uthi uNkulunkulu isiphetho sakho nje noma isiphetho sami uma nginaleyo attitude siwukufa. Uyabo, mhlawumbe umuntu khona umbuzo angazibuza wona ukuthi okay, yazi mina ngithanda ukufa, but umuntu angasiguqula yini isimo sakhe ngemizamo yakhe? Ngingakwazi ukuthi ngizenze ngibe umuntu ongcono ngemizamo yami. Ukuzwakala kukaningi ethi umuntu ungayitshela ukuthi mina. Uyabo, ngabe nalana-ke ey'ndabeni kaNkulunkulu kuyenzeka ukuthi umuntu aguqule isimo sakhe ngemizamo yakhe na? Ngicela sifunde uJobe 14 verse 4. uJobe 14 verse 4, uNkulunkulu khona akukhulumayo lapha encwadini kaJobe 14 verse 4. Othi uma siwufunda uJobe 14 verse 4, ngubani ongaveza okuhlambulukileyo kukho okungcolileyo na? Kakho noyedwa. Amen. Yabuza uNkulunkulu uthi ngubani ongaveza okuhlambulukileyo kukho okungcolileyo na? Ithini impendulo? Kakho noyedwa. Sizwile kuthiwa singcolile, sizwile kuthiwa iy'nhliziyo zethu ziyasikhohlisa zimbi. So it is impossible ukuthi kumina ngingaphinde futhi ngiveze ukuhlambuluka, ngiphinde ngiy'hlanze mina. Uyabo,
Hhayi, akwenzeki ukuthi umuntu engakwazi ukuzisiza yena ngoba uma sifunda uJobe 4 uJobe 14 verse 4 uthi uNkulunkulu, ngubani ongaveza okuhlambulukileyo kukho okungcolileyo na? Kakho noyedwa. Okay. Le verse nje iyodwa iveza ukuthi umuntu ngemizamo yakhe angeke aze akwazi ukuziguqula. Cela sifunde uJeremiya 2 verse 22. Usaphendula wona lo mbuzo ukuthi ngabe ngempela-ke umuntu engakwazi ukuthi ngemizamo yakhe akwazi ukuguqula lesi simo sakhe. Jeremiya 2 verse 22 ofundeka kanje na. Uthi ngiyayithanda le verse. Jeremiya 2 verse 22 ikhuluma nami ngempela. Jeremiya 2 verse 22 ukhuluma uthi uNkulunkulu mayebhala laphayana, ngokuba noma ugeza ngesoda uzithathela insipho eningi, ububi bakho bulotshiwe phambi kwami, isho iNkosi uJehova. Amen. Uthini uNkulunkulu? Uthi ngokuba noma ugeza ngesoda uzithathela insipho eningi, ububi bakho bulotshiwe phambi kwami, isho iNkosi uJehova. Amen. Yenzeka le ndaba. Hhayi bandla, kulesi sikhathi esiphila kusona umuntu uyalwa. Ulwa nobuso nje. Kuliwa nje nomzimba nje ukuthi-ke angikho happy ngendlela engiyona. Awuthi-ke ngiguquke kancane. Ngithathele amashiyeke ngiwacwecwethe ukuba mancane. Ngithi uyabona into enjalo. Ngithi ungabi mnyama namhlanje ngibe mpofu. Ngithi uyabona into enjalo. Ya. Noma abanye begeze 3 times, hhayi akukubi ukugeza iy'khathi ey'ningi. Kodwa kuveza ukuthi ngokuba noma ugeza ngesoda uzithathela insipho eningi, ububi bakho bulotshiwe phambi kwami, isho iNkosi uJehova. Siyabona ngathi kukhona esingakwenza Nkosi yami ekutheni sizenze abantu abangcono noma sizithuthukise physically. Ugeze unuke kahle, unganuki kabi. Ucobe, ayine, wenze konke uzoba muhle. Uma uqhamuka phambi kwabantu ube muhle bhuti ney'ngubo zakho nanama-German cut lana owagundile okuhloba wehluke kunabanye ngoba lezi zinto eziwubuhle boku-edwa vele zifuna abantu abazenza iningi labo sebefuna ukwehluka. Vele uma usuhlukile-ke obvious usuke usufuna i-attention. Angithi yabo. So noma ugeza ngesoda uzithathela insipho eningi but khona into ongakwazi ukuyilungisa, uyalungisa ngaphandle but phambi kukaNkulunkulu ngoba ukwazi ukulungisa isimilo, ububi bakho busuke busekhona. Ububi bakho bulotshiwe phambi kwami, isho iNkosi uJehova. So masifunda uJobe 14 verse 4 noJeremiya 2 verse 22 kuvezakala umuntu engakwazi ukuziguqula yena. Uyabo? Ngicela ukufunda ivesi yokugcina yona uJeremiya 13 verse 23. Uma siphendula lo mbuzo uthi umuntu engakwazi ukuthi yena ngemizamo yakhe azenze Nkosi yami ayithuthukise abe umuntu ongcono. Jeremiya 13 verse 23. uJeremiya 13 verse 23 uthi umkhushi angasiguqula isikhumba sakhe nengwe yamabala ayo na? Mase kuthiwa khona ningenza okuhle nina inifundisiwe ukwenza okubi. Uyabo? So umkhushi angaguqula isikhumba sakhe. Umkhushi abantu balapha ne-Ethiopia. Yabo? So umuntu uma ese-Ethiopia uma emnyama angakwazi ukuyiguqula abemhlophe. Akukwazi ukwenzeka. Nengwe yamabala ayo na? Ingwe nje yadalwa inje iyozife inje. Ngeke izikwazi futhi nayo ukuyiguqula. Ngakho-ke thina-ke vele esaziwayo ukuthi sibabi. Uyabo? Khona yini okuhle, khona ningenza okuhle nina nifundisiwe ukwenza unjani okubi. Thina nje vele iy'nhliziyo zethu zithambeleke ebubini. Ngabe akulula ukuthi ngamandla ami ngingakhona okuhle engizokwenza ngizenzele mina ngamandla ami. Yabona into efuna mhlawumbe siyiqaphele la ukuthi impi yokulwa nomina iyona mpi enkulu kunazo zonke ezake zalwiwa. Amen. Uma ngithi impi yokulwa nomina, kulula ukutshela abanye abantu ukuthi abayeke izinto ezithile zi-wrong. Uyabo? Noma bakhuza ubone ukuthi abakufuni ubuqotho. Angithi? Kodwa ukulwa nomina lapho ubona khona into wrong kuwe, uzikhuza wena, uzinqabela wena, uzisola wena. Angithi yabo? Ngoba kulula ukuvela usola omunye umuntu.
So kuyimpi lokhu ngoba inhliziyo imbi iyakukhohlisa, ithanda lento e-wrong but usufundile izwi uNkulunkulu uthi akufanele. So khona impi ekhona la enhliziyweni noma engqondweni yomuntu ukuthi inhliziyo ithi noma inyama ithi mina ngiyafuna, usuyazi ukuthi uNkulunkulu uthi cha, wena uthi no. So impi yokulwa nomina iyona mpi enkulu kunazo zonke ezake zaliwa. Ukuzinikela kukamina ezinikela wonke kuyo intando kaNkulunkulu kuthatha umshikashiko omkhulu, kepha kuyafuneka ukuba umphefumulo uzinikele kuNkulunkulu andokuba uvuselelwe ube musha ngobungcwele. So umuntu akakwazi ukuvuselelwa abe musha ngobungcwele uma intando yakhe engayinikelile kuNkulunkulu. So nakho ukuthatha intando yakho uyinikele kuNkulunkulu kuwumshikashiko omkhulu ukuthi usuwazi ukuthi noma le ngubo ingifanele, ngenza isibonelo ngengubo, yabo, but ngenxa kaNkulunkulu angisavumelekile ukuthi ngiyigqoke ngoba iveza u-1 no-2 no-3, angithi yabo. So kuwumshikashika kwakhona lokho omkhulu ukuthi into ungakwazi ukuyenza. Abanye abantu baziyeka izinto ngoba sebephoqwa yisimo, yabo. Ungakwazi ukuphuza ngenxa yemali onayo, but uma usuzothiwa uNkulunkulu utheni, imali ikhona injalo, uthatha intando yakho uyinikele kuNkulunkulu. Ngaleyo mali ungasaphuzi, wenze ezinye izinto uNkulunkulu angazenamela. So impi yokulwa nomina iyona mpi enkulu kunazo zonke ezake zaliwa. Kulula ukulwa nabanye abantu bagive ubabonise amaphutha abo, but ukuthi uzibone uyigive libonise iphutha lakho umshikashiko omkhulu. But lokho kudingakala umuntu ekwenzile kokuphila. Manje umuntu angazibuza ukuthi yenziwa kanjani busha inhliziyo na? Sesifundela ukuthi sibabi, singcolile, asilungile. Kwatholakala ukuthi uma sifuna siphetha ngokuthi silokhu sinje sizofa nje qha. Kwatholakala futhi ngeze sikwazi ukuyisiza, sinawo thina amandla okuzisindisa. Manje yenziwa kanjani inhliziyo ibe busha na? Yabo, ngoba sifuna ukufa sinje, yabo. Okay, mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wena esekhaya ukuthi uma umuntu engakwazi ukuzisindisa yena, ngubani ongamsindisa na? Uma umuntu engakwazi yena ukuzisindisa, pho uzosindiswa ubani ngempela? La sifunda amaHebheru 7 verse 25. AmaHebheru 7 verse 25 anempendulo enhle yalo mbuzo ukuthi umuntu uma engakwazi ukuzisindisa yena, ubani ongamsindisa na? Okay, ngingakayifundi ivesi. UmaHebheru 7 kukhulunywa ngoJesu Kristu, kuthiwa uKristu ungumpristi omkhulu, isihloko sakhona lo maHebheru 7 lapho phezulu uvesi 1. So ivesi engizoyikhuluma izobe ikhuluma ngoJesu Kristu ngoba vele kule chapter kukhulunywa ngoJesu Kristu. So uvesi 25 wakhona uthi-ke amaHebheru 7 verse 25, ngakho-ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, lokhu ephilela njalo ukubamela. Amen. Okay, ukuze ngizosindiseka ngidinga bani? uJesu Kristu. Ngoba unjani? Unamandla okusindisa ngokupheleleyo. Ngokupheleleyo. Abantu bayagula basezibhedlela ezahlukene, kodwa lapho bayosinda physically kuphela, angithi yabo. So uJesu Kristu kuyadlula physically, emotionally, spiritually, even mentally. So uJesu Kristu ngakho unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Ngoba umuntu engasinda emzimbeni ebonakale umqabaqaba emuhle, kodwa akasindile ngoba phambi kukaNkulunkulu ububi bakhe bulotshiwe, yabo. So uphila impilo yesono, akasindile, nobe ngathi yena usindisiwe kodwa akasindile uma esaphila nesono. So uJesu Kristu uyakwazi ukuthi umuntu amsindise ngokupheleleyo, umuntu adele azonde isono, uyabo. Impilo yomuntu ibe nguguqukele, unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, uyabo. Mase kuthiwa lokhu ephilela njalo ukubamela. Siyakhumbula esifundweni esidlule bese isifundo sokwahlulela ukuthi sithe masifunda sathola ukuthi ngoba esiphilela emhlabeni, ezulwini kuyahlulelwa. Kuhlulelwa ngey'mpilo zethu, indlela esiy'phatha ngayo, kusetshenziswa umthetho kaNkulunkulu ukuthi ngabe mina ngiziphethe kanjani uma kubukakala umthetho kaNkulunkulu. Ngabe uNkulunkulu ngiyamlalela noma uNkulunkulu ngiyamdelela, uyabo. So ekwavela esifundweni sokwahlulela, kwavela ukuthi uNkulunkulu ubaba usesihlalweni sobukhosi njengejaji. Kwavela iy'ngelosi zingofakazi abethembelekileyo ababhala konke
umuntu akakwenzayo lapha emhlabeni. Wasesevela uJesu Kristu engummeli wethu. So nalapha kumaHebheru uyaveza ukuthi unamandla okusindisa ngokupheleleyo, unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza uNkulunkulu ngaye. Lokhu ephilela njalo ukubamela. uJesu ufuna ukusindisa, ufuna asinde bafethu. Unamandla okusindisa. Akekho umuntu osefika ezingeni lapho kuthiwa khona ngeke sasindiseka. uJesu unamandla okusindisa sonke sibe abantu abangcono ngokupheleleyo. Uphilela khona lokhu ukuthi simele ngoba nakuba siyaphila siphila ngomusa. Izwi belikhulumile ukuthi inkokhelo yesono ukufa. Bekufanele ngabe sifile. But usasimele yena ukuze kube manje. Angithi yabo sisaphilile. So, umbuzo umuntu angazibuza wena ukuthi uJesu usisindisa kanjani na? Nanku umbuzo, uJesu usisindisa kanjani? Lokhu kufunda Ezekiel 36 verse 26 no-27. Ezekiel 36 verse 26 no-verse 27. Yebo, sengiyaqala ngiyawufunda ukuthi wenze njani uNkulunkulu uma esisindisa. Ezekiel 36 verse 26 no-27 uthi, ngiyakunika inhliziyo entsha, ngifake phakathi kwenu umoya omusha. Ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yenu, ngininike inhliziyo yenyama. Ngiyakufaka umoya wami phakathi kwenu, ngenze ukuba nihambe ngezimiso zami. Niyakugcina izahlulelo zami nizenze. Amen. uNkulunkulu usho njalo, uyosinikeza inhliziyo entsha, hhayi le inhliziyo yenyama, ngoba inhliziyo lena yethu embi iqinile, ayifuni ukwamukela izinto zikaNkulunkulu, yabo. Ifuna lokho ekufunayo. Ngoba ukukhohliseka, omunye umuntu uyokuthi hayi mina ngiyilungele. Ethi ngempela uma ey'bheka, ey'qhathanisa nabanye, esho ukuthi hayi mina nje lokhu ngingazala ngikaze ngikwenze u-1, angikaze ngikwenze u-2, angikaze ngikwenze u-3, ngikaze cishe umbongela. Okay, well siyambongela. But uNkulunkulu uthi no, still enjalo udinga ukuphenduka. Angithi yabo. Usho njalo nje uNkulunkulu uthi lowo muntu udinga ukuphenduka ngoba ungathola ukuthi akakwenzanga lezo zinto wabonwa, kodwa ubezenza ngasese wangabonwa. Okay, noma futhi ungathola ukuthi lobu bubi akabubalayo akabenzanga wabonwa, futhi akabenzanga ngasese, kodwa enhlizweni yakhe ebengabenza ukuba bethole ithuba, yabo. Ngiyakutshela, ikhona into enjalo. Mase sekuba ngathi umuntu ulungile, kodwa uNkulunkulu uma eyibuka ngaphambi kwenhliziyo, phakathi kuyena uthi hey lona noma ngageza ngesoda noma ngensipho eningi, nampu ububi bakhe. Ukuthi uswele ngayo i-chance yokugila lo mkhuba, uyabona, noma uyekile ngoba ubesaba usibambane, noma ngasephunyuke ngakwenza, yabo. So manje uNkulunkulu Jesu Kristu uma sesisindisa usinikeza inhliziyo entsha, uyabo. Inhliziyo entsha-ke ukulunga kwesimilo. Uma isimilo sesilungile, obvious nangaphandle kuzokwazi ukuthi inhlanzeko vele uNkulunkulu uyayidimanda. Ngoba okufanele ukuqaphele, abaningi babuza ukuthi ngingenze njani ukuba ngizinikele kuNkulunkulu na? Ufisa ukuzinikela kuye, kepha ubuso obuthakathaka esimilweni, uyisigqili sokungabaza, futhi ubuswa imikhuba yakho yokuphila kwesono. Hayibo. Izithembiso zakho nezifungo zakho zifana nezintambo ezenziwe ngesihlabathi. Uyahluleka ukubusa imicabango yakho, uthi noma usuhleli kuthandazwa, Nkosi yami. Uthole ukuthi usucabanga enye into kuyathandazwa. Hayi, ingqondo yakho isisemole, kodwa kuyathandazwa. So uyehluleka ukubusa imicabango yakho, ikhona into enjalo. Nezinkanuko kanye nezifiso zakho. Okay. Ulwazi lwakho lwezethembiso ozephulileyo nezifungo ongazifezanga selwenziwe ukuba uphelelwe ngamandla okwethemba ukuqiniseka kwakho. Lokhu sekukwenze wazizwa ukuthi uNkulunkulu akwamukele. Imibuzo mhlawumbe umuntu angaba nawo lena ngaphakathi kwakhe. Hhayi-ke uma naleyo mbuzo, mntwana kaNkulunkulu, mawusakudangala, into okudingeka uyazi futhi uyazisise ngamandla entando. Yabona-ke, iwona amandla abusayo emvelweni yomuntu, ukuthi umuntu yena uthandane. Uyabo, amandla entando iwona nje abusayo emvelweni yomuntu, kanye nasemandleni okwenza izinqumo noma ukukhetha. Uyabo, konke kubambelele ekwenzeni okulungileyo ngamandla entando, kwamandla entando. So konke kubambelele ekwenzeni okulungileyo
kwamandla entando. Amandla okuzikhethela lawo uNkulunkulu awanika umuntu angawakhe ukuba awasebenzise. uNkulunkulu engasenza sibe amarobhothi. Uma esekhuluma thina sigxume sihlale, kodwa cha, wasipha lawo amandla ukuthi sizikhethele. Uyabo? Amandla awanika umuntu angawakhe ukuba awasebenzise. So, awukwazi ukuguqula inhliziyo yakho. Awukwazi ukuba unikele konke ukuthandwa inhliziyo. Ngathini? Ukuthandwa inhliziyo yakho kuNkulunkulu. Kodwa ungakhetha ukuba umkhonze yena. Ungamnikeza intando yakho. Uthi, hayi Nkosi, kulokhu kuphila noma kulo mzimba, mangingahambi ngentando yami, kodwa eyakho. Uvele unikele intando yakho kuNkulunkulu. So, yena uma usuwenze njena-ke, yena uNkulunkulu uzokwenza ukuba ukwazi ukwenza intando yakho elungileyo. Ngendlela enjena, intando yakho izobuswa umoya kaKristu. Uthando lwakho luzokuba kuye, nemicabango yakho izohambisana nemicabango yakhe. Uyabo? Ngoba sekufike lapho oy'tela khona, wangazethemba ukuthi hhayi khona into engcono noma e-right engaphuma kuwe. Uvele unikele intando yakho kuNkulunkulu. Konke ozokwenza nozokukhuluma nozozihlanganisa nakho kube nesiqiniseko sokuthi kuthandwa uNkulunkulu. Mhlampe ukuguquka noma ukuphenduka noma ukuzalwa kabusha, uJesu khona indlela akakuchaza ngayo. Ukuchaza kanjani? John 3 verse 3 no verse 5. Ake sifunde uJohn 3 verse 3 no verse 5. John 3 verse 3 no verse 5. Uthi masufunda uthi uJohn 3 verse 3 no verse 5. uJesu lona wayekhuluma la, amazwi akhe ngqo. Verse 3-ke, uJohn 3 verse 3 uthi, uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Amen. Uma umuntu engazalwa ngokusha, angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Verse 5 uthi-ke, waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, angeke ngene embusweni kaNkulunkulu. Amen. Cela uphinde futhi ngifunde indemana ekhanda uMateyu 18 verse 3. Ositheni masufunda uJesu Kristu wayethi lapho, wathi ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe njengabantwana, nisoze nangena embusweni wezulu. uNkulunkulu usho lokhu, ukuthi uma sesizibona ukuthi sibabi, asilungile, singcolile, sesibona ukuthi uma siqhuba kanjena sizofa, sidinga ukuphenduka, sidinga ukuzalwa kabusha. Ngokwenza njalo sobe sesithatha intando yethu siyinikele uNkulunkulu. Uyoqala ulwe nawe uqobo mina. Ungafuni ukuthi ekuphileni kwakho izinto zenzeke ngokuthanda kwakho. Awazi lutho. Uzozidestroya nje qha. Futhi udestroye nanabantu abaseduze kwakho nabasondele eduze kwakho. So ngoba uNkulunkulu ukhuthana inhliziyo yakho nenhliziyo yami embi. So mase siphendukile sithatha intando yethu siyinikele uNkulunkulu. Sihamba ngendlela ezosiphilisa thina, ephilise nabanye abantu. Angithi yabo. So uma intando sinikelwe uNkulunkulu, lokho kubizwa ngokuthi ukuzalwa ngokusha. Ngoba uma uqaphela la, kufanele wemukele ukuphila okusha kwangaphezulu ngaphambi kokuba uthokozele izinto zasezulwini. Amen. Kufanele wamukele ukuphila okusha kwakuphi kwangaphezulu andokuba uthokozele izinto zasezulwini. So the fact ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma izwi lakhe lilokhu lidecline nje ey'nhliziyweni zethu, alamukeleki, decline, kuyabhamba. Uyabo, alamukeleki. Uyindaba, yingoba ukuphila okusha kwaphezulu asikakakwamukeli, ingakho singayithokozeli izinto zasezulwini. So uma usumzalwane bekufanele uqonde ukuthi awukwazi ukuthi uzo-influencer umuntu ongakholwa ukuthi nithande into efanayo. Naye udinga into eyodwa nje, ukuthi eqale wamukela ukuphila okusha kwasezulwini, mase kuba yima naye ethanda izinto zasezulwini. Ngoba kuthiwani, kufanele wamukele ukuphila okusha kwangaphezulu ngaphambi kokuba uthokozele intoni? Izinto zasezulwini. Usho njalo uNkulunkulu. Manje umuntu umbuzo akazozibuza wona ungowokuthi yenzeka kanjani le nguquko na? Yenzeka kanjani le nguquko na? Ngicela sifunde lapha no-1 Peter 1 verse 23. 1 Peter 1 verse 23. uPetru wokuqala 1 verse 23 uthi,
Senzelwe kabusha kungembewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Amen. Uma uqaphela la ukuthi akukho ukuphepha komuntu onenkolo yokomthetho nje, unesimo sobuNkulunkulu, awukho ukuphepha emntwini okanjalo. Impilo yobuKristu ayikhona ukuthi kulolongwe noma kulungiswe impilo yendala, kepha ingeyokuthi kuguqulwe imvelo. Kufa umina ukwenza izinto ngokunxanela kwakho, yabo. Kufa umina nesono, bese kuba khona ukuphila okusha ngokupheleleyo. Le nguquko yenzeka kuphela ngokusebenza okubonakalayo bukaMoya Oyingcwele. Kufa nesono bafethu, isono ukuphula umthetho kaNkulunkulu. Yabo, umuntu uma esezwele ngobusha, the fact ukuthi umuntu nje ulokhu ekhuzwa lapha nalapha noma elokhu ethi akekho ongenasono. Ikhona into ekanjalo, ethi umuntu akekho ongenasono. Angithi yabo, so uNkulunkulu into akasitshela yona ukuthi uma ngathini impilo yobuKristu ayikhona ukuthi kulolongwe noma kulungiswe impilo endala, kepha kuguqulwa imvelo. Kufe umina nesono, bese kuba khona ukuphila okusha ngokupheleleyo. Le nguquko yenzeka kuphela ngokusebenza okubonakalayo kukaMoya Ongcwele. Ya. So isono siyashiywa, isono sizolahlwa uma umuntu eseguqukile. The fact ukuthi nje umzalwane noma ngiyumzalwane ngisahamba ngithi akekho ongenasono ngingahlulelwa, lento isho ukuthi lowo muntu akaphendukile, akakaze aqale ephenduka. Uma eseke waphenduka bese ekhuluma lamazwi, kusho into eyodwa, lowo mzalwane uselimele, usewile, yabo. Udinga imvuselelo-ke ngoba uJesu nabawileyo uyabafuna, ufuna ukubavusa. Asizukusho ukuthi akalahlwa, kodwa uwile, uNkulunkulu uzomsiza-ke, ngoba uNkulunkulu nabawileyo ufuna ukubasukumisa ahambe nabo nabo embusweni kaNkulunkulu. So manje umbuzo uzothi yini inguquko na? Sesizozivala lesi sifundo sethu. Okay. Kodwa ngaphambi kokuba sizivale, mhlawumbe umuntu angazibuza umbuzo ukuthi-ke kwenzekani uma umuntu eseguquke ngempela? Kwenzakalani ekuphileni komuntu uma umuntu eseguquke ngempela? Uma ufunda abaseKorinte besibili 5 verse 17, uNkulunkulu khona akukhulumayo laphana kwabaseKorinte besibili 5 verse 17. Uthi uNkulunkulu laphayana, kanjalo uma umuntu eKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Usho njalo uNkulunkulu. Uthi umuntu uma esenjani? KuKristu isidalwa esisha, okokuqala kudlulile, bheka sekuvela okunjani? Okusha. Yini ndaba? Uyazi ukuthi gquzu ngokushiseka kwenhliziyo nje kodwa akufanele ukuba kubizwe ngokuthi ukuguquka, futhi singeke sithi ngumbono nje womunye. Inguquko enkolweni zibonakalisa ngokuqondisa intando ngenye indlela, futhi kubumbeke isimo esisha sokuziphatha. Yabo, uNkulunkulu usho njalo ukuthi-ke uma sekufike iy'nguquko noma ukuphenduka, kuzobonakalisa ngokuqondisa kwentando ukuthi yazi khona izinto ebengizithanda ezingafanele, kodwa ngenxa yokuthi sengiphendukile, sengiyishaya indiva, seziyizibi namabibi, angisazithandi. Yabo, kufuna kubumbeke isimo esisha sokuziphatha. Lezi zinto kufanele kube khona ukuphenduka. Lezi zinto ebengizenza ngingakalitholi ivangeli, ngingakakholwa, zingithokozisa, zinginamisa. Bekufanele uma sengikholwa kube khona kube yisidalwa esisha, konke lokho okudlulile sesiqala okusha, ipheji elisha njengamanje. Angithi yabo. So uNkulunkulu usho njalo. Umbuzo mhlawumbe umuntu akazozibuza wona ukuthi ibuphi ubufakazi bomuntu oseguqukile? 1 John 3 verse 14. Uphendula la ukuthi ibuphi ubufakazi bomuntu oseguqukile? Enye nje yamavesi atholakala lapho ku-1 John 3 verse 14. Ngicela ukufunda yona yodwa nje. Ithi u-14, siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhlezi ekufeni. Amen. Kuthiwani?
Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ungathandi uhlezi ekufeni. Ngakhumbula isifundo esisenzileyo ngesikhathi nje sisanda kusenza silandela leso besikhuluma ngokuphenduka nokuvuma izona nokuthethelelwa. Sitholile lapha uthi uNkulunkulu laphana. Uma uzokhuleka qala wenze sure ukuthi akekho umuntu onamagqubu naye. Lungisa indaba yakho nomakhelwane wakho. Bese sekuba yima ukhuleka kuNkulunkulu. Uyabo? So kanti kwezinye zey'fundo sake sazenza ukhona lapho uNkulunkulu athi khona umyalelo wesibili omncinyana ngowokuqala uthi thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke ngengqondo ngathi okay ngokuphila okay, kodwa umthetho wesibili uthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. So ubufakazi bomuntu oseguqukile ngeke kuze kube khona ukuthi kukhona umuntu omuzondayo. Uyabo? Ya, noma umonile noma wakona. Uthi u-1 John 3:14 uthi siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ungathandi uhlezi ekufeni. Okhona umuntu ongamthandi ongamkhulumisi. Hamba uyokhala kuNkulunkulu akuphe impilo entsha, inhliziyo entsha. Ungabi naso isitha ngoba uma unenzondo nomunye umuntu uthi uNkulunkulu uhlezi ekufeni. Mhlawumbe umbuzo wokugcina esizawuzibuza wona ukuthi yini okufanele ibonwe empilweni yomuntu oguquke kabusha na? Yini okufanele ibonwe empilweni yomuntu oguquke kabusha na? uPetru wokuqala 2 uverse 1 noverse 2 esizawufunda oyindimana yethu yokugcina namhlanje. uPetru wokuqala 2 uverse 1 noverse 2. 1 Peter 2 verse 1 noverse 2. Ufundeka kanjena. Uthi uNkulunkulu laphana ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhleba konke. Njengezingane ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala ukuze nikhule ngalo kube ngokusindiswa. Amen. Uthini uNkulunkulu? Uthi asilahleni ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhleba. Ukuhleba nje Nkosi kubonakala kusesitayileni. uNkulunkulu uthi akulahlwe ukuhleba. Nokuzenzisa wenza ngathi uyathanda ukuthanda nomhawu umona. uNkulunkulu asekulahleni konke lokho. So ey'mpilweni zethu kufanele umuntu uma eseguqukile noma esephendukile ungakwazi ukumfanisa nezinto ebezenza bonke ubuqili nokuhleba bezenza engakakholwa. Uma umuntu ethi uyakholwa esahleba nobuqili nomhawu akaphendukile. Uma eseke waphenduka ngisakusho lokhu usewile. Kodwa-ke makabone ukuthi uwile bese-ke ebuyela kuNkulunkulu. uNkulunkulu futhi ethembekile nomusa uzaphinde emuvuse ngoba indaba ikholwa elihlebayo nelinomona nelinobuqili hhayi ngeke. Ngoba lezi zinto kufanele zibone emntwini oguqukile kabusha zingekho. Ya, ukuphenduka, ukuguquka, ukuzalwa kabusha. Abanye bathi repentance. Ukuphenduka lokho kwaziwa kakhulu abantu besilisa labo bajwayele ukubona iy'thombe zabantu besifazane ko-social media beheheke. Uthole ukuthi umuntu esithombeni umbone empofu enye into uma esehlangana naye. Hhayi, akusafaniseki nanokuthi lo muntu ombona esithombeni. Akufani, akuyeli nanokuyela ngakhona. Uyabo? Ubuka isithombe ubuka lona akufani akuhlangani. So nokuphenduka bekumele kube yinto enjalo. Ukuthi uma ngibukwa njengamanje kubukwe nempilo engangiyiphila mase sekuthiwa no akuhlangani. Ngabe uye lo onje ekuthiwa wayenje akufaniseki. Uyabo? Njengoba ungakwazi ukufanisela umuntu osesithombeni nalona ohleli naye njengamanje umbuka phambi kwakho. Angithi uyabo? So nempilo yomuntu ophendukile bekumele ibe njalo. Kungabi bikho ama-resemblances or izinto ebengizenza phambilini namanje ngithi sengiyakholwa. Yamkhumbula uPhawuli akakholwa wayehudulela abantu ematilongweni. Esekholwa wenze njani? Washumayela ivangeli. Kade sifunda iy'ncwadi ezibhalwe uyena. uNkulunkulu uma esiphila ukuphila isifundo esilandelayo sizosifunda isifundo 8 uzobe ukhuluma ngokulalela. Isihloko sakhona sizobe sithi ukulalela. Siyambonga uNkulunkulu ngalesi sifundo bafowethu nabodadewethu lapha emakhaya. Masikhuleke. Siyabonga mdala amazwe nomhlaba umusa nothando lwakho. Isifundo sethu osifundisa sona esikhathini samandla.
samanje ukuthi usivezele ukuthi sibabi kangakanani. Wangasishiya Nkosi sicobekile singenasisombululo, wasinikeza ikhambi laJesu Kristu etheni ukwazi ukuthi uma esindisa umuntu emsindise ngokupheleleyo. Kungabi ukuthi nje akasoni ngaphandle, kodwa nasenhliziyweni yakhe kufunyanwa nokungcola namanyala. So sinalelo themba leNkosi ukuthi nxa siza kuzo sisindisa ekwenzeni kwethu nanasemicabangweni yethu. Siyabonga ukuzothi ikhambi likhona. Cela ube nathi sizodlinza ngala mazwi akho, wenze Nkosi ukuthi amukeleke ey'mpilweni zethu. NgoJesu, oyiNkosi yethu siyakhuleka. Amen.